Ngenkathi sesilaphaya ngizoqala ngento nje esho uMakhumalo. Ukhulume into eyakhulunywa yimi sihamba naye siphuma kwezomshado. Usho kahle-ke bakhe uma eqala uthene sasishare yonke into of which is true. Kodwa into adeyisho. But for her ukuthi akhulume into eyakhulunywa yimi sharing at that time azoyenza engasi ya mina ngayidirector kuyena. Eyiphi leyo nto? Into yokuthi you once said to me ngizoba unkosikazi okwenzani mangabe ngizohluleka ukuzala ngizokunikeza izingane eziningi lezo owawuyifona. Okay. Ngangithi mina I know those way. Ngiyawazi mina ngoba kimi kwake kwashiya. Okay. So yini ke yena azoyikhuluma as if ngangisho kuyena as if kuyinto yakhe le ngoba kwakuyeyami hayi eyakhe. Into eyenza ukuthi ingidine kakhulu mangabe isishiwo uye ezoyisho ngami ngoba mhlawumbe kunokwenzeka yena ukuthi for the first time naye eyizwa into mhlawumbe ecishe ifane then abesezofaka mina ngingenaphi mina la impendulo ebengamtshela zona uThobile laphaya. Ngakhetha ukuthi yazini indawo yakhe le uyazi yena usuyenzani angilinde la bethu bese bakhona enye into eyasho wena eyokuthi abanye benu babengafuni ukuthi ngithathe abanye abantu. I'm one person engakubuzayo mina ukuthi uthatha uMakhumalo uyamazi yini kahle? Yeah. Uyakhumbula wathini mina? Esekudala angikhumbuli. Wena baba ngempela ikhona into ozokuyikhumbule nje. Yazi mama mangikhunjuzwa into endala ngifuna ukukhunjuzwa because angisazi ukuthi ngakubuza ukuthi lo mntwana is the same girl behlangana naye ekhulelwe nje angikubuzanga kanjani. wayekhulelwe uMakhumalo Awusakhumbula lutho ngiwe hayi asiyeke le nto mawuzongenza isimba manje uqala phansi ubuze mina. angikali zonke. Thank you soqedeni. Okay. Ukuthi namhlanje kuthiwa abanye bethu you were including me ukuthi ene abanye bethu babengafuni ukuthi uthathe uMakhumalo. Angizange ngisho ukuthi ungamthatha uMakhumalo. I asked you ukuthi is the same girl behlangana nayo ikhulelwe and wena by that time you told me ukuthi umuntu onengane awusoze wamthatha. Umacele uthi kumina wangikhombisa uMakhumalo ekhulelwe. That I don't remember at all. uMakhumalo futhi angimazanga mina enengane. Number 2 uthi umacele ngamtshela mina ukuthi umuntu onengane ngeke ngimthathe kodwa ngamthatha uMakhumalo ebenengane. Bengingazi ngalesa sikhathi ngimthatha ukuthi unengane noma kanayo ingane. Ngaze later lelo daba and akulona udaba engifuna ukulukhuluma ngoba alingithinti at all. Ngilizwe ngisengilizwa ngabantu futhi okungeyena kuphela umacele okwabantu abahlukene nasemndenini wami wakamseleni nakwabantu abakhele endaweni bekhuluma leyo nto. So ngangafuni ukungena kuyona. The same girl owathi kimi iyasiza eMzumbe hayi ukuthi izoba unkosikazi. Okay siwuyena unkosikazi uMato akusibona kwakhe lo akahlangene na Mamithi okay wakhulelwa waba nengane ikuphi ingane? Ngicabanga ukuthi umkhonyana wakhe khathi emthatha eyongena kaMseleki bayikhuluma lona uyazi ukuthi kuphi ingane. Angikhulumile ngithi le ndaba mina. Angithi ngiyikhulumile. No funa usho phela ukuthi ngiyikhulumile le ndaba noma ngiyikhulumile. Okay. Okwathi mhlazane ethathile intombazane wayifaka endlini emzini wenu ukuba ngani wayezomzalela izingane noma enze njani but nina nokuthi nalethu umuntu eMzumbe ukuthi azokhulelwa for uMakhumalo. uMatolo akazange bayingene leyo nto ngoba kwakuyinto yenu. Even abanye abantu bemfaka uMato washo uMato wathi akazingeni into zomakhanda abantu. Wena babayike nawe Thobile laba bayi2 uMayeni benomangwabi bangidinele ukuthi mina angithathanga iphathi yabo yokudina noma yokulwa. Nina nilethile umuntu lapha egcekeni
Angizange ngingene lapho ngoba kwakuyinto yenu engahlangene nayo. Yo sana and nansi i-article from 7 years ago ethi uMseleku ulaxazwe amakhosikazi amabili, and this isosi yakhona isolezwi. Iyaqhubeka-ke ithi article, imithombo ithi kusweleke ozogadla emzini kaMseleku ngenxa yengxabano phakathi kwamakhosikazi akhe. Kuthiwa impi ibiphakathi kukaMayeni noMangwabi behlanganyela uMakhumalo bemsola ngokuletha owesifazane wasempendle ozolala noMseleku azale ingane ezobizwa ngekaMakhumalo. Iyaqhubeka-ke i-article ithi umthombo uthe kutholakale ukuthi uMakhumalo besisayinise lo wesifazane amaphepha anemicikilisho ethi uma ebeletha uyomnika nesamba semali ahambe unomphela. uMakhumalo uvumile ukuthi umlethile owesifazane kodwa wakuchitha okwesivumelwano sengane. Udaba lwami lokungatholi izingane luyaziwa emzini. Ngeke ngilethe ozongizalela. Bakhuluma ngomuntu osebenzayo. Kuchaza uMakhumalo othe akaphiki futhi akavumi ukuthi kuke kwaba nomsindo namanye amakhosikazi. Omunye umthombo ayishem imningi bole mthombo. So lo munye-ke umthombo uthi okucike laba ababili ukuthi uMakhumalo ubengafuni uhlelo lokukhuleliswa kwalo wesifazane lwenziwe wodokotela, kodwa ubehlele ukuthi uMseleku kube uyena ulala nalo wesifazane. Indaba ishisa kanje guys, sasikephi 7 years ago ngoba ngathi zayishisa kakhulu back then. Hayibo sana, now it makes a whole lot of sense why uMakhumalo behaving the way she's behaving. Like she feels so betrayed by uMseleku going off to do his own thing, engenisa number 5 engamconsultile. Okokuqala, the first mistake that uMseleku did was take umuntu from eMzumbe endaweni without telling uMakhumalo, because shuthi lezi zinto lezi bebezenza bobabili. Shuthi ngempela uMseleku mayenza into ubemtshela uMakhumalo, which also means ukuthi they would do things behind the back of uMamkhulu, and then uMakhumalo enze ngathi akazi kwenzakalani when she knows. So now ungena ka number 5, I feel like iyona betrayal le evele nje yam blindside uMakhumalo, because she wasn't expecting ukuthi uMseleku enze zonke lezi zinto azenza manje. Ukuyekisa ingane emsebenzini, ungithathe ingane yasendaweni, ukwenza umcimbi engasho uMseleku ukuthi umcimbi woku-introduce number 5. But the article goes on to say ukuthi baqonda ngqo kuyena uMakhumalo beyokhuluma le ndaba, kwasho ukuthi imoya yanyuka, kugcina sekuthukwana, bagcina sebevulelana amacala. I wonder ke ukuthi iyagcina iphelele indaba yamacala, because ngeke uzusho ukuthi baphuma from a messy situation efana nale. I chashemi ngiyayiqala le gazini. Yo, I am in shock. So yena namhlanje ngoba naku usemkhulu uyaphinda futhi uzothini uyekiseleni ingane yabantu ngoba thina awusiyekisanga. uMakhumalo afika la ekhaya esebenzana la ungazange umyekise khona umsebenzi wayesebenzana. Kaze ngenina ngani ngiphendule kulowo mbuzo. One izinto ezikhulunywa uMaceli angifuni ukuthi zikhona noma azikho. Angifuni futhi ukumphikisa uMacele bese ethi ngifavor umuntu othize. Ngithule ngoba ngiyamlalela ukuthi uthini. That's one. Number 2, ungitshelile ukuthi uhlaseliwe thina. Kusho ukuthi uMacele akahlukanisi ukuthi uhlaselo ubani, ungifaka lapho na. So mangabe engifaka njengomuntu omhlaselile, angikwazi ukuqhubeka ngikhulume ngoba uzothi ngisaqhubeka nokumhlasela.